siyarelaxa, wonke umuntu uright uyadla. Haleluya. Kuba sisonta sonke asidleni vele ngoba sisonta sonke. Haleluya. Asifundeni incwadi kaExodus mshele mfowethu ngiyacela noma uthisha omkhulu ngiyacela ukuthi namhlanje ungifundele Exodus chapter 3 qala lapha ku verse 1 esehle nayo kanjalo nibahle bazalwane ngishayele izandla. Ayisebonene manje sicela ukuthi sihlangene siyokhonza wena. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu futhi bazalwane ningafike namanje ngefestival. Ngitshela ngikahola kolweni bakho ukuthi ungafike ngiyabonga bazalwane nethuba esitholayo emkhondo nenze kahle kakhulu. Haleluya. Siyanyunga nje niyasibona. Bazalwane asikhonze uNkulunkulu oyidika, sikhonze uNkulunkulu omuhle. Namanje siyayibona lento nesole neyifaka nasemkhondo siyayibona. So bazalwane balekile ukuthi uma usibizile now speaking now speaking about no matter what is your position yana njalo bazalwane ihlale kube umkhubo bazalwane wethu ukuthi thina singabantu ngiyazi ngilive abantu amen Incwadi ya Exodus chapter number 3 sizofunda uverse number 1 kuya phansi. uNkulunkulu uzibonakalisa esihlahleni esivuthayo. uNkulunkulu oyibonakalisayo esihlahleni sinjani? Esivuthayo. Ubani uzibonakalisayo? uNkulunkulu ozibonakalisayo. Hayi uNkulunkulu engaba akayibonakalisi kuwe kusho ukuthi wena nguwe onenkinga yokungafuni ukubona ubani. Kodwa uNkulunkulu into yakhe uyasiveza, uyasibonakalisa. Kanoma kubaba noma kodwa uNkulunkulu uyasibonakalisa situation kodwa uyasibonakalisa. Yasifunda khona izwi lenkosi mshelo uMoses wayebulele kodwa uNkulunkulu wenza njani? Wasibonakalisa. Ebulele njalo kodwa uNkulunkulu wenza njani? Uyasibonakalisa. Isitoko leso sibambe isitoko ngasiyeki. Asambeke mshelo. uMose wayalusa izimvu zikaJethro umukhwe wakhe umpristi wakaMidiyani waziqhuba izimvu waya ngaphambili kwehlane waze wafika entabeni kaNkulunkulu uHoreb. Wabonakala kuyingelosi kaJehova elangabini lomlilo livela phakathi kwesihlahla. Wabuka bheka isihlahla savutha umlilo kepha isihlahla asiphelanga ngoba ngoDisemba niyaphela nina kodwa ningabazalwane futhani lenze njani ningapheli. Yebo niyona ngoDisemba kodwa nina manomi futhani ningapheli. uNkulunkulu wabonakala esihlahleni sivutha. Esikhulu ukuthi isihlahla asishi ngani. Amen. uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka
ukuyobuka, wambiza ephakathi kwesihlahla wathi, Mose, Mose. Wathi, ngilapha. Wayesethi, ungasondeli lapha, khumula izicathulo zakho enyaweni zakho, ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Ngoba le ndawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Oh Moses, noma ngikubiza ufuna usondela, kodwa wena khumula ukuze ungene uthathe ubungcwele bami. La ubuya khona akukho ngcwele, kwamele ukhumule ukuze sikhona ukubonga kahle yenza njani. Khumula ukuze sikhona ukubonga Moses. Khumula ukuze uthathe ubungcwele bami yenza njani. Hayi bazalwane, uNkulunkulu akakhonzeki ungakhumulanga kuye. Ukuphoqa ukuthi izinto ayifundiswe eGibhithe ayikhohlwe lelo langa, athathwe busha kukaNkulunkulu ovuthayo. uNkulunkulu omfaka umlilo wakhe ozovutha. Haleluya. Bazalwane, engifuna sihambe naye emakhaya yokuthi uNkulunkulu athi kulona, khumula, enzele ukuthi thatha ubungcwele bami uzobani mina. And angeke ngikhona ukukhuluma nabo ningathathanga ubungcwele. Thathani ubungcwele nibuyele emuva. Kodwa ubungcwele akuthatheki ungakhumulanga. Ngiyakubuza Moses ukuze wena uyokhuluma noFaro. Haleluya. Wayesethi, ungasondeli lapha, khumula izicathulo, ngokuba umhlabathi ungcwele. Wathi, ngiNkulunkulu kayihlo. Uyasabeka kajwayeleki, aka-understandiswa lento yokuthi ngiyazi ukuthi ngizokwenza namuhla ngibuyele kuye kusasa. uNkulunkulu onjani o-understandayo. Ngisho njalo mina, kodwa uMoses wamele ukubona umlilo ongapheli, wabe susitha ini ubuso bakhe. uNkulunkulu siyasitha ubuso bethu kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Wayesethi uJehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo, ngokuba ngiyazi izinsizi zabo. Ngehlile bangophula. uNkulunkulu phezulu uveza ukuthi ke ngibonile nokubona. Okay, now into uNkulunkulu azalane emenza ukuthi athi ngibonile nokubona mamsimelani, ingoba uMose uvumile ukukhumula phambi kaNkulunkulu. Abengeke ayithole imessage yokuthi ngibonile ukucindezela kwabo ukube akakhululanga. Yena ufuna ukukhulula laba, kodwa aqale yena akhululeke kuqala. Haleluya. Kodwa ngishengilisa Ngehle ukuba ngophule esandleni sabaseGibhithe, ngibakhuphule kulelo zwe, ngibayise ezweni elihle elibanzi, izwe elichithima ubisi nezinyosi, indawo yamaKhenani namaHethi nama-Amori namaPerizi namaHivi namaJebusi. Kanti umshebo ngiyabona. uNkulunkulu ke phezulu uyavela ukuthi bayahlupheka bona. Sekathi-ke ku-8 ngehlile. uNkulunkulu akabehlela abantu abangambonanga. And sometimes bazalwane sikhetha ukungamboni, hayi ngoba engekho, kodwa thina yithi esikhethayo ungamboni. So bazalwane, isiko seNkosi akusinge sanoma ubani. Ngesalabo abavumile iNkosi njengomsindisi. Haleluya. Abafike bakhumula kuyinkosi, bathi iNkosi thina sinje, kodwa siyafisa ukuphenduka. Haleluya. Haleluya. Bazalwane, mhlawumbe singancenana ngayo yonke indlela yokuthi woze ISJ, kodwa ezulwini asikwazi ukukuncela. Funa sithi buya sihambe sekhaya ezulwini. Ekhaya ezulwini kungena ngoJesu eyedwa, hayi ngumfundisi wakho onamapholite, hayi ngumfundisi wakho bazalwane onjani. Haleluya. Nomusimelane kangakanani, kodwa ngosuku lokugcina uyokuwedwa. Haleluya. So ngizokuselulembeza ukuthi ungasidli engabe ungahlangana naye umnikazi wesidlo. Awukwazi ukuthi ungadla ukudla kwami ungaswani naye. Isidlo seNkosi
So kwamele ube ku-relationship nani nenkosi. Yakhambe komunye besonto vele bayawabasidla ku-right ngoba sithengwe yibo. Kuzobahlona kusithengile kodwa wena usindiswayo. Hey, angeke uzusidle nawe. Hayi masona sizophinda futhi. Siyazi vele isonto lana labhidlizwa yilo lela birthday. Labhidlika uzona lesonto sathana sibayi 14 ngenxa yesidlo. Kodwa nje ngifukile into yokuthi asithatheni serious bazalwane into yokuthi ke lesidlo senkosi masiya kiso. Asiye isilungile bemtshela nami ngivangele phakathi evikini ngithi uyoshumela abazalwane bami. Hlalela inkosi. Amen. Nayo leso iqoqo ngelinye ilanga yokuthi ngoba wena isitsha hlala phela kulungile. Amen. Sifuna lemshengo lesijwayele is 1 Corinthians chapter 11 fundo 24 no 25 umfundisi ushowe sekasilungisele ebazalwane abalungele sesithethisela ngisho manje siyazi umuntu ukuthi ngilungele angazilungele. Amen. Ngoba mina ngakwamulela enkosini lo. Yes. Egaraji